Webhuti mina ngeke ungitshele ngathi ekora ma-1 bese ezothi yashaya. Wabona namuhla ihlangane nazo izintanga zayo. Lento yayenza le eDurban le kuseDurban City first half. I-defend game iziwe phela beyithi soyenza namuhla. Yayoshaya experience le kuhambeni. Yabuya yazosiphindela ngo-1. Webhuti ngikutshela u-1 nganayo igalanti. U-1 ugalanti ngenayo ngikutshela. Namhlanje bayibonisile ukuthi lena bathi Sundowns zothatha iligi ifile. Sikhathele singamabhakaniya. Sikhathele bhuti sikhathele ngokuloko siminyela into engekho. Buka namuhla sisuka le endlini zethu. Sishiya ama-TV wethu la siwakhokhelayo. Sathe kungenani siye ePitoli siyominya. Siyanuka sigezana nokugeza. Sithi mangaba le ndunu le izonukela abantu. Ayibanukele. Sikhathele ngeSundowns. Wabhuda zodela iSundowns azizalwe iSundowns. iSundowns yayingakayitholi intanga zayo. Ilokhu iqhuba ngalama-1 bathi yashaya. Yini indaba ingashayanga iStellenbosch ngoba yona iyashaya. Shaya iPirates. Ngesena mudaka. Webhuti ngikutshela. Mina ngikhathele ngalamateam ukuthi ayobophela ukushaya i-team eyi-1. Nabo-ke bayasipha singamabhakaniya. Bashaya FNB insizwe yadumala. Yatisha nqamuka imsipha. Nabo-ke namhlanje bahlangane nentanga zabo. Bathi bona bayashaya. Hey Sundowns ziyashaya. Yini indaba ingashayanga iStellenbosch. Futhi ngikutshela. Sengizwile kancane ukuthiwa igame yabo ihlehlisiwe. Bodlala ngesonto. Bathi babuyele emhlathuzi le. Lena kuphumeke webhuti. Awubuze mina, uyabuza omkhaya laba namhlanje bekade basupporta into singani iSundowns. Sasa webhuti ngikutshela, sasa sabashaya abola Mthutho nama-Sunflower kanye. Wawuzwa bhuti, mina ngithi ngumabaso, ngumlandeli wePirates. Le league le Pirates iyayithatha. Mina ngithi, awuzwa ukuthi ngithini? Mina